Sanibonani babukele emakhaya, igama lami nguNonomathemba wakaKhumalo. Ngidabuka kamaphumulo emakhaya. Sengize ngafika-ke eThekwini ngokuzozinza ngoba ngiseThekwini, kodwa ngadabuka emakhaya. Ngisuka emakhaya, ngisuka ngimncane, ngithandane nomkhwenyana wami, ngimncane sifunda ndawonye kwezinye zey'kole kamaphumulo. Safunda-ke amabanga aphezulu, aphansi ngaze ngafika ka-grade 11. Uma ngifika kuwona aqhubeke kafunde yena bese ngiyasala mina ngoba ekhaya kwakunenkinga, kwagula uma ngangakwazi ukuqhubeka. Emakhaya-ke niyazi ukuthi ingane yentombazane iyona ethiwa igade umzali uma ngabe egula, ubaba beseshonile. Ngahlala ekhaya-ke ngishiye waqhubeka yena esikoleni, ngasala mina. Mese eqhubeka esikoleni mina ngihleli ngigade uma ngangabe ngisakwazi ukuqhubeka esikoleni. Ekhaya-ke emakhaya ngangiyintombazana ezasingayigqoki iy'ngubo, ngaleso sikhathi sasibhinca sifaka amathawula nje. Sikujabulela lokho kuba iy'ntombi zamabhinca sifaka amathawula. Hhayi-ke aqhubeke-ke mese eqhubekile ebese aqede esikoleni. Meqede esikoleni yena mina ngihleli ekhaya ngigade uma siyabonana, ngangiseyintombi ngingakaze ngize ngihlangane nomuntu wesilisa, ngiqala ukuhlangana naye. Ngagcina-ke ngihlangene naye, kwahlala isisu, ngakhulelwa. Esefundile yena eseqhubeka waze waqeda esikoleni. Mese eqedile esikoleni ebese ucela ukufuna amatoho eThekwini. Mefuna ukufuna amatoho eThekwini ngihlale mina ekhaya ngigade ingane ngoba senginengane. Mase ngihlele ekhaya ebese kuba khona la-ke sethole khona amatoho ahlanganisa imali bese ethi ufuna ukuzongicela ekhaya ngoba senginomntwana wakhe. Akuvumelekile emakhaya ukuthi uthole umntwana uhlale kini ungaqhubeki izinto zikamalobolo. Eze ekhaya azongicela. Mezongicela ekhaya avumeke kuhlanganise imindeni, bihlanganise ngoba ubaba wayengasekho, uqhamuka umalume angicele. Ebese ngicelwa athi ucela ngohlala ekhaya kubo ngoba khona abazali bakhe, nami futhi ngisayogada abazali bami. Hhayi-ke kuthi kulezo nsuku kusenjalo ashona uma. Ebese kufanele ukuthi ngempela-ke angisenabazali, sengibhilonga kuyena, sengiwumuntu wakhe ngoba sengithembele kuyena kuyo yonke into. Ngangizalwe ngedwa ekhaya ngingenabo abafowethu nodadewethu. Uma esehlezi lapho angithatha athi ucela ngiye ekhaya kubo egcekeni ngoba sengingoduso yakhe. Mase ngifike egcekeni, hhayi sihlaleke ekhaya lapho nabazali lapho kulelo tshotshombana. Ebese-ke ngakhela umjondolo eceleni. Mengakhela indawo yokuhlala-ke umjondolo eceleni kube iyona room yami-ke le ngihlala kuyona nomntwana. Ngihlale-ke ngiqhubeke nje emakhaya, ngihlale ngibe umakoti lana ongakaqedi ukwenziwa izinto. Ngehla ngenyuka la egcekeni, ngikha amanzi, ngitheza iy'nkuni, ngenza yonke into. Hhayi bese-ke kuba khona kodwa-ke okukhona ukuthi ayi abangithandisisi kahle la ekhaya. Uma wala ekhaya wayengangithandi nosisi. Wayezalwa namantombazane amaningi-ke. Ebhuqa-ke nje la egcekeni ukuthi khona intombazane engasuka kubi izokuhlala, izokipita nje. Ngilalelo gama nje ngithukwa ngalo la ekhaya. Hhayi-ke kuqhubeke-ke ahambe-ke eThekwini azothola umsebenzi, ahlale ehostela. Mehlala ehostela, elinye lamahostela eThekwini. Mehlala khona, hhayi bese kuthi ngelinye ilanga-ke nje ngilokhu ngivakasha nengane isencane ngize hostela, ngilokhu ngivakasha ngize hostela. Hhayi-ke kwathi nje sengivakasha mhlawumbe iy'khawu eziwu-4 or 5 kwaba khona nje la engithi uma ngifika khona afika ngithethise athi ngizokwenzani la ngingashongo ngoba ngase kunomkhuba ukuthi ngoba phela umyeni wami asikho isidingo sokuthi ngireport. Ngangiye ngisho ukuthi hhayi ngizoze eThekwini. Athi nini? Ngithi ngizobona makuhlangana amasenti. Hhayi ngihambe ngempela ngize eThekwini. Uma ngifika eThekwini ngihlale, hhayi ngibone isimo ukuthi asisesihle isimo. Ngize eThekwini nje ngoba akasezi yena ekhaya, usenakho ukuthi afike angekeze ekhaya. Kuthi ubonakalile endaweni kodwa akeze ekhaya. Hhayi ingihluphe lento, ingiphathe kabi. Uma ngabe-ke kusenjalo kube khona nje amahemhemu ukuthi kuthiwa usethandana nenye intombazana efundile kunami. Hawu ngibona uSkwiza vele kube khuluma uSkwiza bethi ena hhayi sazi-ke iqaba lizohlala kumaqabadla ufishi alokhu ehlezi la ekhaya nje singamazi ubhuqa ukudla mahhala akafundile. Hhayi-ke kuzwakale-ke kanjalo ukuthi sekunentombazana bese ngizwa kahle le ntombazana sake safunda nayo, shuthi waqhubeka nayo bafunda ngoba ngangiyazi lo ntombazana. Mase ngiyibone ey'thombini ngangiyazi. Hhayi-ke athandane nayo-ke le ntombazana, shuthi le ntombazana-ke ibe successful-ke, iqhubeke-ke ifunde ize ibe uthisha. Miqhubeka ize ibe uthisha kusho ukuthi-ke ekhaya la kusemnandi-ke kwami nami umaqabadla ufishi ngihlezi la ekhaya kuthiwa ngibhuqa ukudla angifundile. Ngihlale-ke la ekhaya ngihleli ngiyabona-ke sengiyakhula-ke manje sengiyintombi nami nje sengiwumama sengingena ebumame ebuntombini bokuba serious nami
nje angiseyona le yangane kodwa ngisaqhubeka ke akangivumeli umyeni wami ukuthi ngigqoke ingubo ngisabhanda amathawula nje ngisagqoka amathawula ngoba isemakhaya la fanele kanje ayiphuma ukuthi fanele ngibe umakoti wasemakhaya ufaka amaphinefu nokufaka amaphinefu nebomvu namathawula. Hayi ke kuqhubekele so story kanjalo bese ngibona engasabuye sengizwile ukuthi uthandana naye khona intombazane ethi uthandana kuthiwa uthisha ngiyatsakelwa la egcekeni ngiyatshelwa lokuthiwa uzosala wena kanjalo ke sekukhona uthisha uzozibona udela ngoba usubona uthisha la ekhaya. Hayi ke kuphele kanjalo bese kuthi ngilanga ngikhulelwe ke manje anginayo imali yokuya eclinic sengiyabhatanisa la ngiyatshala la ngiyalima ngidayisa umbila ngithatha nobhatata la gcula ubhatata kamaphumulo nomadumbe ngiyoma estobhini ngiyadayisa ngimisa itafula. Hayi ngiqhubeke kanjalo bamtshela njalo ukuthi hayibo umngakho njalo use kanje. Hayi ke kusho ukuthi ke athi ngakaqhubeki kahle nalentombazana kube khona omunye womalume athi hayibo qhubeka phela uyoqedela kaMasibanibani uyoqhubeka inkomo zakho. Hayi kusho ukuthi uyiletha nje useyayihudula uyambona ukuthi usenza ngoba nakho bayamtshela abantu ukuthi phela nanikhule naye umakoti lo wamthatha futhi esayivirgin. Qhubeka wenza izinto zakhona. Hayi ke qhubeka omalume ababize angilobole aqedeke bese siyobhala ke kandaba zabantu singawushada umshado omhlophe sibhale yonke lento nje seyihudula. Ngiyambona umyeni wami ukuthi hayi angisagcwali kuyena enhlizweni into azenzayo zonke hayi usezenza nje ukuthi useyenza ngokwenziswa abomndeni. Hayi ke qhubeke lapho ke asibhale ke ngifake leyo ringana leyo ngibona ukuthi iringi nje ewumshiza ngoba uyithengile ngoba esenzela ukuthi ngoba nakho phela sebemphushile abasekhaya. Ngiqhubeke ngihlale la ngiyahlupheka la ekhaya ngiyahlupheka ngiyabhuqwa akumnandi. Hayi ngiyabo siyalamba manje ingane sezu2 amantombazana. Hayi tuku masiyokha amanzi ngiyezwa kuthiwa hayi uMasibanibani usezele sekusho le ntombazane ewuthisha ukuthi izele ingane yomfana. Hawu ngizwe lento ingiphathe kabi ngihlukumezeke angazi ngizoshona phi anginawo umndeni engizobika kuwona ngoba sekwashona abazali bami no auntie no malume. Hayi bakude angikwazi nje ukuthi ngikwazi ukuthi ngiyobika ekhaya. Uyena umuntu engangithembele kuyena lo ngoba wangithatha ngiyivirgin ngaqhubeka naye ngahlala naye ngiyitshela ukuthi sewubaba usewuma ngangazi ukuthi ngelilanga uyongenza kanje. Ngiqhubeke ngihlale bese kuthi ngelanga ngishaya ingane emhlanje ishone ehostel eThekwini. Ngibuza ukuthi mawuye eThekwini gitshelwa kanjani ngangakazi nje ngize ngiyeke eThekwini ngilazi iTheku lodumo kodwa ngingakaze ngiye eThekwini ngoba ngangiyintombi yasemakhaya. Mangifika eThekwini babuza ukuthi uzokwehla bangiyale ukuthi uzogibela isitimela uwehle kanje wehle eDuffs Road uzobuze endaweni ehostela la kuhlala khona abantu besilisa. Hayi ngihambe nangempela ngithola mangithola ngenhlahla ngithola umfana wangakubo owangasekhaya omaziyo athi hawu Masibanibani ulana ufuna bani kwenze njani wafika nengane wabuke kungemuhle nje bese ngithi mina hayi isimo asisihle kodwa ke ngize kuyena ngoba akaseze ekhaya. Nangempela mangifika lapha ngihlale endlini kalombuti lo naye useyibhubhudlana nje lo mfana. Ngihlale kuyena hayi akakabuye emsebenzini mebuye emsebenzini angena vula endlini ngingene nami ngitotobe ngiyongena athi ubizoba ubani othe izala awusangitshela nje nalokuthi uyezala uyafuhleleka nje la. Hayi ngikhale ngithule ngithi hayi into engizoyenza ngingene endlini nengane. Hayi kuthi kusenjalo ingene lentokazi le yangakithi sasikhula nayo asiqhubeka wasala wafunda nayo. Hawu ngoba usibanibani nje lona angene endlini ngimbone yaluza khona la kule room le yahlala kuyona. Hayi bese ngibona ukuthi ayikho lento baphume kathi kuyakhulunywa eceleni kuyahletshwa asuke lapho angithathe athi ngizolala mina kwenye room uzongicelela kwenye room yomunye uzakwaba abahlala naye khona lapha ehostel. Hayi ngilale khona ingane isancela ngihlale athi hayi ke uzovuka ekseni uhambeke Masibanibani uphindele ekhaya ngoba uvele wafuhleleka nje wangeza la. Hayi nangempela ngibona ukuthi angehlisa umoya la angazi umuntu la mangilahlo uyena ayikho into engizoyenza ngivele ngiphindile ekhaya. Hayi ngigibele ngiphindile ekhaya mangifika ekhaya ngihlale nje kuqhubeke nje leyo mpilo enjalo. Hayi bese kuthi ngelilanga nje ngisemasimini siyalima la kuqhamuka omunye ubhuti owangakhona ngasekhaya bahlala naye ehostel. Hayi ke lo bhuti lokusho ukuthi ke phela umuntu wesisi uyambona umuntu owesifazana omuhle uyalazi futhi udaba ukuthi umuntu wami lo usenomuntu wakhe uyangihlukumeza. Hayi abeka amabili amathathu. Hayi nami ngivume sengilambile phela nami ngifuna ukuphakela ukudla. Hayi indlala ibhokile la angishele hayi athi sizofihla kodwa. Hayi ke ebese ke
ingane le ikhule ithi misikhula ingane ebese buza nje bese ethi awugibele uze eThekwini kodwa ke ufihle ungezi lapha kuyena mina sengithola iroom kwezinye zeindawo ezimjondolo olindelana athi usethola iroom ngihambe ke ngifikele ke nangempela ngibona ukuthi ayi nami sengifuna uthando manje khona umuntu ongithandayo fuqa abathawula phansi fuqa ibomvu ngizame nami ngoboleka ingubo kubantu engangibazi ngigqoke nami ngiswenke ngifaka amaqhokisana ngize eThekwini hayi ngifike eThekwini ngifike eroomini yakhe ayangiphathe kahle angithengele yonke into kube mnandi ngihlale ngidle hayi ke sigcine sesithandana naye hayi ke ezwe umyeni wami ukuthi mina khona sengikwenza kodwa futhi ubone ukuthi akanasi isikhwele ngoba kahle kahle kusho ukuthi wayengasangithandi hayi aqhubeke lapho intombazana ke le uyaqhubeka nayo hayi ngiphindele ekhaya hayi nami senginakho lokuthi ayikhona umuntu ongitshelile othe uyangithanda nje lolozi nje lokuthi khona othe uyangithanda hayi ngiqhubeke ngiphindele futhi emzini ngiyohlala bese kuthi ngelinye ilanga bese kuthiwa lana ayi masibanibani asigaye utshwala kunomcimbi khona hawu makwenza umcimbi la ekhaya kanti umyeni wami kuhanjiswa umbondo kuhanjiswa ibizo kade secelile kwalentombazana ngoba phela ifundele yena uthisha mina ngilutho ayi ibe bhlungu inhliziyo yami ngithi ukungafundi kwaze kwabahlungu kusho ukuthi isono sami nje ngishawela sona ukungaqedi esikoleni iqhubeke le ntombazana ithandane naye ke iyombeswa kuphuma umembeso khona la ekhaya ngihleli nami kade ngigaya isizulu mina bengenza isizulu ngitatazela ngoba ke usuku ucindezelekile umakoti wasemakhaya ingekho into ozoyenza yayingekho nami into engizoyenza angazi futhi uma ngibhakisha imithwalo ngizobhakisha ngithi ngiyaphi ngiyohlala ngizokwenza njani ngoba lo muntu lo ngangitshelile ukuthi ubambo lwami sengophila naye naphakade wangilahla ke mase kudlula lapho ilotshola intombazana yenziwe yonke intombazana ishade hayi imisishadile ngiqhubekeke manje mina shuthi ngazi unkosikazi wesingangophela yona isishade umshado wesibili kukikize kwenziwe yonke into kulungisa amalungiselelo ngikhona ngila igcekeni angikwazi ukuthi ngizoyaphi ngoba nginali imumva anginali iphambili hayi ke siyaqhubeka nalomlisa la eceleni sintshontsane hayi azafika ekuthenini hayi awuzama ukufuna abantu abazokugadela izingane uze eThekwini uzozama impilo hayi nangempela nami ngifune ihlobo ke zazikhona lapha abantu bese bengithanda bangigadela izingane ngithi hayi ngisaye eThekwini ngisayobona ukuthi ngenze njani mangifika eThekwini hayi usethola iroom phela leyo ayingihlala eselindelana ngihlale khona elindelana hayi ngihlale ngibona ukuthi njengoba ngihlezi nje la nalo muntu lo ngizoba umthwalo kena ngifundile ngizodayisana hayi kuba uyena futhi ongitshela ukuthi yabona ke nje masibanibani la ukuze ukwazi ukuphila ngizokuhlanganisela nabantu abakwazi abadayisa hayi ngithola amathambo kwelinye lamabhusha hayi ngiwagoqa amathambo angikhokhelele ngithi ngaqala ngesitati sika 500 rand amathambo wadayisa amathambo mengiwadayisa amathambo hayi noqhumqhumi ngidayisa ngibeka itafula la elokhe ngincomile umuntu wami lo ethi kodwa ngoba umuhle yakushiyelana le ndoda umfowethu wakushiyelana hayi kusho ukuthi akusasebenzi lutho lokho angibuze ukuthi ngagcina kubani esikoleni bese ngiyasho athi hayi ke uzofanele ukuthi ke manje silungisa indaba yokuthi uthole isitifiketi ukwazi ukuqhubeka nemfundo hayi angizamele entuzuma la kwakufunda khona abadala kuAbet ngihambe ngiyo-register khona ngiyofunda ebusuku ngize nguthola umatikuletsheni matric hayi nguthole mase ngutholile bese ethi kunomzala wakhe usebenza kwezinye zezibhedlela uzongifunela umsebenzi khona nangempela ngitholele lezi zibhedlela ngibe yicleaner ngisebenze za around la eThekwini ngibambe ngibe yicleaner ngilokhu ngiyazama njalo la ngaphakathi ngiyababona amanesi mahla yagijima la phakathi yagijima ayi ngize ngibuze nami ukuthi wenza kanjani ukuthi ube inesi ayibasho ukuthi hayi uya apply kanje bangifundisa hayi ngiapply ngithathwe isibhedlela mangithola esibhedlela eDington ngithola umsebenzi eDington ngitraine ngenza u4 year course sahlela ngithi angizokuphuma la emjondolo ngoba yonke into izokwenzeka la ngizophuma sengibona ukuthi sengi-right ngithi sengiqalile nje ngonyaka wesithathu sengizoqada unyaka wesi4 umlisa ashone ngizwe ukuthi ushonile ayi ibe bhlungu inhliziyo yami ngiphindele emakhaya ngoba wayengasemakhaya angcwatshwa akasangibheki nje umyeni wami wangisayinela ukuthi ngingabiye ngiphinde ngisondelane naye ngingaphinde ngibhekane naye kwazi ingane wayengazondli ayike ngivuke ngiyithathe hayi ngiqede lapho unyaka wesi4 ngibuye ke namanje ngifuna indlu engathi ingconywana la eThekwini yomqasho ngithatha izingane zami zize la eThekwini ngifuna ama crash khona la zingene eThekwini mina ngihlele eDington ngilokhu ngifika nje ngizobheka ngicela omakhelwane bangibhekele ingane ngendlela ekwakuusizi ngayo imali ngaleso sikhathi sasithola imali encane thina ngaleso sikhathi kaNesingi wawuthola ukuthi nje ukwazi ukuphila hayi nje ngamanje ngoba ngangiseyi trained nurse ngisatrain hayi ngiqede lapho hayi uphela unyaka wesi4 ngigrade
Hayi abantu futhi ababengiphelezele ngizogreda abantu abasebe omakhelwane la eMjondolo engangihlala nabo ngoba anginayo ifamily. Bezwe lapha emakhaya ukuthi hawu mamthiyane usewukuthi useyasebenza eThekwini usengcono. Hayi ngiqale ngibone senginocingo ke manje lezi ingcingo lezi nje ezikhona sengibona nje ayisebenayo inamba yami sebeyitholile ngazi bayithola kanjani kodwa wayesekhona sethi hawu sawubona makoti kancancane selongo ngibingelelwa sawubona makoti ngithi yebo hawu siyezwa bandla ukuthi usumhlengikazi eThekwini kanje hayi ngithule nje kudlule kanjalo sebengithanda ngoba nakusengifundile uthisha lowa useqhubekile naye ushadile uthola ingane zabafana lezi engangitsakelwa ngazo mina kuthiwa ngizali ingane zabafana besho ngegama lezi ngane engangizele kuthiwa ngizele bazisho ngamagama amambi. Hayi ke kuqhubeke lapha impilo ngihlala eThekwini kube mnandi duku ngizwe naye ukuthi umyeni wami useshonile bese kufika la esekuthenini khona ke kunezinto ekufanele zenziwe ke wayengenawo ukumuzi eThekwini wayengeyena nje umuntu waseThekwini womuzi but kwakunezinto ke emakhaya esethenga inkomo wafuya wenzani balwake abasemzini ngoba banedrama abantu basemzini yize bazi ukuthi akhonteteni inkomo bangathi hayi thathani kwankomo lezo angisafuni lutho kwaxhovana lela engakhele lona sekuhlala uSkwiza nesoka lakhe ngathi sesengiphumile kubona sengihlele eThekwini kwaphela wayengenayo into ephathekayo kwakuyinkomo lezo nje nanokuthi ke wayisemakhaya ke kwangesona into etheni wayengakabi nawo umuzi ngoba wayihleli kakhulu abantu ke abanye bahlala kakhulu empohlweni mabehlezi la emahostela babe namakhaya bagcine bengayithenganga imizi emalokishini naye waye njengabo ke labo ukuthi azange athanda ukuthi athenge indle lokishini yize kwakukhona lo sisi lo wayihlala naye bakha la bekho khona behlala khona ezakhiweni angazi bagcina phi kodwa washona meseshonile ke kwaba nalo zinto ngoba ngangishadile ke washo ukuthi naye usisi lo uyavutha naye uyena osephethe kodwa nje wagcina naye seyishiyile lapho ngahlangana naye ngelilanga sethi hayi ngiyahlukuxolisa ukuthi ngakuhlukumeza kanje kwasho ukuthi angisekho lapho nami sengishayela phezulu sengihamba ngeXI3 sengimuhle nje sengisemgangathweni hayi ngaphila impilo ngaqhubeka nempilo zafunda ingane zami zisebenza eCape Town nje ziwu2 manje mfana nentombazana enye IT specialist enye i-medical technology zisebenza kamnandi ngihlala kwami nezingane nabo basuke bese Cape Town mina ngihlala kwami ngiphila kamnandi ngihamba ngemoto inqovu ngimnandi engifuna ukufundisa nje abantu ukuthi bantu bami noma ngabe kuthi ucindezeleke kanjani uhlezi lapha emakhaya vuka uyithathe ngoba ngiyazi ukuthi abanye abantu bazongijaja ukuthi ngashiya indoda ngaqoma kodwa ihistory yami yaziwa yimina ubuhlungu bami baziwa yimina omunye umuntu ngeke abazi ngakwazi ukungena ecathulweni zami kodwa mangase wena nawe ukwehlakalela into ungabona ukuthi ngelilanga umamthiyane kwenzeka kanje wazi waphuma emzini ngokuhlukumezeka so nje ngiyacela ukuthi nina nisadinga ukuya emshadweni iya uphethe wazi ukuthi unento ozovika ngayo ithi indoda mayikuhlukumeza uphuma uhambe ngiyazi khona ngenza kabi ngaqoma kodwa kwase ku too much angivelanga ngaphuma ngabekezela nami ngahlala iminyaka ngibona ukuthi ngubambile lo mendo ngahluleka kuona kodwa nje ngagcina sengithola ikhwepha zami njoba namhlanje I'm a professional nurse with 4 bars ngusista ngiphethe la ngiphethe khona eclinic yami. That is my story.